ngifuna ukuklarifya ukuthi mina noPremier okwazulu Natal akaze sesixabane futhi akaze sibe sinyathelana akaze sitholane gabi naye sinyathelane gabi naye. Kepha I have a personal opinion as a citizen of South Africa ngendlela aphethe ngayo naye esingekho happy ngayo hlobo nje asijabule singamaciko singabantu besinto nangendlela kwenzeka ngayo izinto siningi izathu zalokho naye angayichaza ke akukona kwami lokho kodwa mawumholi nje kufanele ukwamukele nje ukuthi you as a leader you accept punches but you don't throw punches to your supporters and to the society. Never kuzakwenzeka lokho, but in this case is vice versa. Njengamanje ke okoqala nje ngifuna ukucacisa ukuthi ngokwe incident ya Saturday kwakuyingoma kazalonke ingoma ke kazalonke eke lapha ekade ihlelwe lapha na ke izinsizwa omcineka okay Ngcobo eke kanye noMakeza kuhlanganisa amaciko a very historical event. Even the province taken initiative to support the event. The Mteweni municipality supported the event and other sponsors as well, which is phenomenal to our province and which is very crucial, especially after we have faced a pandemic disease that have affected our daily life and our daily living as a society of South Africa. Me as a president of Abakaze, I was invited by one of the organizers of the event, again Mr. Ngcobo. There I was there officially invited by Ngcobo. Insizwa yombuso wamaciko sesiphele nayo iminyaka emicimbi la sekwazini ngoba iwazi amagalelo abami einsizweni ngamasikane naseinsizweni nje in generally lapha ke kwi society kugumezele amasiko nokuzathi ngubani. That's why I was a president of Roots for more than 10 years on SABC 1 because I'm in the unifier emkhakheni wezamaciko nazo zonke igaba zezizwe including na undunankulu Sihle Zikalala ukwazi kahle lokho ukuthi ke mina ngimeleni kule province futhi ngubani. Ngakho ke akangabazi lokho wazi kahle ukuthi ngimholi mina naye siphila impilo yesipuni umphethe nami ngiphethe isipuni sithi siphethe naso siphethwe. uPremier weprovince engiyakhela kwaZulu Natal nengizalwa kuyona kwaZulu Natal aphinde futhi abe uchairperson we-leading organization in the province in the country aphinde futhi mina ngumongameli wamabhinqa uSihle insizwa yasendwedwe eqhamuka endwedwe kumele elazi isiko ngokujulileyo. Ngakho ke njengoba eqhamuka endwedwe nje endwedwe kugcwele amabhinqa komafuna ukugcwele amabhinqa yonke indawo kugcwele amabhinqa okusho khona ukuthi ngumongameli wakhe. Ngakho ke awukwazi ukuthi ke uNdunankulu uyabonakala nodedele ndawana ushaya umongameli kuyicala lokho engishaya phambi kwamakhosi engishaya phambi kwabefundisi engishaya phambi kwama-colleagues akhe lento eyenzeka ngokwehlohlipha kithi kwaZulu wathi mayengena uPremier kwaZulu Natal ngaguqa ngihlonipha igalelo lakhe ngihlonipha ke isikhundla kusona wangekhona emgangeleni ukuba engibiza umsizwa engibiza umgangela kwakuyocaca ukushiyana ukondla komama ucace futhi ukuthi yiphi yaqhathwayo neyalusa inkomo eyodwa eboshwe ngoqotho neyakumele imhlambi neyadiphaya kwakuyocaca. Ngifuna ukuklarifya